noma angisiyo umngane o-right yini, kodwa nje ayibo mfethu ngathi ngiphelezele wena already ngiyakusiza ukuthi wenze into engekho emthethweni. Usufuna kube imina manje osewuhamba phambili ngqoshishilizi obhala ama-notes, ayibo zibhalele wena. Koda-ke okay, angabi nankinga, cabanga umngani wakhe ahambe nje ayoyibhala i-note yakhe ayishiye kanjalo. Bathathe abashana mfethu, mfethu abashana babafake ebhuthini bahambe nabo bayobashisa nje kwelinye ihlathi. Mfethu lapho abashana bayangihlekisa sekuyibona abahamba phambili. Ngathi bona bayazi indlela kodwa phela babaqhuba ngey'bhamu abana-choice, kodwa nje bona sebehamba phambili. Mfethu bafike lapho kuleyo ndawo-ke shuthi abayikhethayo bethi bashisa abashana. Bayangicasula nje ukuthi why bengaqondi uNjabulo lo muntu